Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona ke makuthi ke usuku lakho lokuqala uyithola ke uhlangana nalombukiso. Ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la subscribe ku-channel, like i-video bese ke uciphiza i-notification bell. Wenzela ukuthi ke mangifaka i-video wena ke bese ke uthola i-notification, then bese uyangena ngokusheshsha kwe-video uyayibuka. Siku-Trend TV siyaqinisekisa ke ukuthi ke sikulethela ke lolo daba olusuke lusematheni ngalolo suku. Ingane zakwethu ey'nsukwini ke ezedlule kunevideo engike ngayiposta ngibika ngesigameko esenzeke lapha eThekwini endaweni ke ekuthiwa ke kaBesta Buduze neNanda. Lesa sigameko kwakubikwa ukuthi ke amaphoyisa adubulene nabafana abancane okusolakala ukuthi ke bangamamemba eWest Gang, nalapho ke kwalimala khona amaphoyisa amabili. Udaba ke oluvelayo osukwini ke lwanamhlanje kuthiwa ke oyedwa wabo amaphoyisa ke awutholile umkhondo ukuthi ke wabalekela le kwadabeka eClermont. Amaphoyisa ke ayile afike ambheka nalapho ke emthole khona kuthiwa ke uzamile ukuthi ke akadle qala, then ke amaphoyisa ase eyamshaya. Lesigameko senzeke kwadabeka lapha eClermont. Ke like i-video, subscribe kwi-channel, uphinde ucomment kwi-comment section ungitshela ukuthi kuthini ukuphawula kwakho ngalolu daba. La kwi-Trend TV ngizohlezi ngikhona engulethela ke indaba eyisematheni usuku nosuku, asihlangabezane kwi-video elandelayo.